Ukuvuka komzimba ekufeni akuboneki ubomi obunguna phakathi. Cela sibe ngenyawo, ndifuna umosha amaxesha zeza kwaXhosa ezo. Iyakuthi ndakuthenwa akuphela akuphe ngoba yaphela amandla. Hey! Amandla Tisiphakami, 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 ayini Tiwamkele, tiwamkele, kuwamandla ko. Sitsho kokugqibela nje sesiyemazwini. Tisiphakamisele, tisiphakami. Awu kodwa abantu basephawa, samkela amandla kuwamandla ko. Sitsho kokugqibela nje siyemazwini nje. Tisiphakamisele. Yini Thixo, yini Thixo, tisiphakamise isa samkela amandla kuwena tiwamke kuwamandla. Sesawuphakamisa umama egameni inendawo yesula ngalo mphefumlo wa yesula, yesula ngalo umphefumlo akumnyama, akumnyama awukhona, awukhona makungabikho makungabikho nanye enokuthi enohlula nawe hlula. Andifuna umosha amaxesha abangcwele, sizawuphinda sibuye sidumise. Sokwamkela umama nje, xa siziphakamise izandla. Hayi, amen. Izwi layihlaba inhliziyo. Oh, lalibonisa. Sitsho loo nto nje, sitsho loo nto nje. Lisuka ukwethu avuma izono zami ngazivusa izono zami khona le, khona lena, khona lena. Izwi layihlabe inhliziyo yami. Sitsho loo nto nje egameni likaYesu. Layihlabe inhliziyo yami landibonisa ukwethuka landibonisa ukwethuka kwami ndavuma izono zami ndazena ndavuma izono enkosi yam izono khona le, khona le neko, khona le neko.